osizweni sibuyile futhi again sikwilento ye-celebration but namhlanje kuhlukile-ke bantu bami si-celebrate 3 years e-social market yabona nje it's a all white party nabona abantu bahle sigqokile nathi noma singenawo wonke kodwa nje sewukhipha unyawo yabona nje i-theme all white party siyasanyisa siyabangena so ngicela ukuthi nihlale nami nisazobona okuningi nje sazokhipha nje sazobiza abantu bazosijikela la ngiyabona. Okay guys, njengamanje siphethe unkosiyazi wakamncwango uzosichazela kabanzi ngebhizinisi lakhe. Bengicela ukuthi ubabingelele emakhaya ubatshele kabanzi. Sanibonani, igama lami ngunkosiyazi wakamncwango, ngihlala eBlabochi. Mina kusho ukuthi umsebenzi engiwenzayo ngenza umsebenzi wezandla. Lekhona ukubona ama-pencil case, ngiwenza ngiyakrosh njengalena nje. Bese kuba yiy'cathulo, nazo futhi ngiyayikrosha kwenziwa yimi. Okay, inamba yami ngiyathokolela ku-WhatsApp. Yes, ngiyathokolela ku-WhatsApp. Inamba yami 084 27 86 999. Unkosiyazi Mncwango. Okay, siyabonga bhuti ube nosuku oluhle. Okay guys, njengamanje kuphethe abafana ama-hijack entertainment, abafana base-NN. Okay, bese kucela ukuthi nichaze ukuthi ngabo ba. Oh, we are the Gardeners of Eden, represented by Hijack Records, which is called Hijack Entertainment. Okay. Your name though? My name is Bonakie Singhamba Nomganam Platinum. Oh, we hijack everything. Hijack. Siyabamunga ngoba abafuna ukusinika. That's why it's hijack. Okay guys, ngibona ama-CD la ngiyasichazela abantu ukuthi kwenzakalani la. Namhlanje celebrate 3 years and we included all the tracks we've been performing kule CD. Kuzube nawo lo mlando bese uperforma la. Bani bathi social market osizweni. Uthola namhlanje la kuphela. Okay, ma-hijack. Amajuba Progressive Youth Development, which is one of our sponsors. Yes. Sponsors, most definitely. Okay guys, ngiyabonga nibe nosuku oluhle. Bonga Cela ukuthi ngithenge la seba-hijack. Support local entertainment. Sengide ngabuya-ke this time guys nginiphathele intombi yaseyadini yabona nje yakhe. Let's go. Ngidlala guys, okay sicela ukuthi sitshele ukuthi sikhuluma nobani. Mina Silindelo wakamthali from Atateni section 7 kaphili. Okay Silindelo sakubona ukuthi ku-all white ositshele nje ukuthi kahle kahle la ikhazini uzokwenzani uzonyisa uzodlala uzozani. Ngizo-celebrate lo 3 years we-social market ase-cousin. Ngithazini ngizonyisa. Okay siyabonga sisiyeza isikhathi. Hey. The Mappo, hello. Yes, unjani sisi? Ngiyaphila. Bese sicela usitshela kabanzi ukuthi kahle ubani uThe Mappo. Mappo uthami akadla mina eNewcastle. Oh, okay. Usizweni. Okay, The Mappo wenza yini empilweni wenza yini? Kahle mina kusho ukuthi ngi-artist yabo. Ngi-vocalist ngiyacula and then ngenza ama-beats, ngiyaproducer all that. Then umusic wami ukhona ukuthi ungene kuma-SoundCloud nakodwa imali. Then you just search The Mappo. Then uzothola. The Mappo nje kuphela. The Mappo. Then lapho khona uzobona khona ukuthi usearcha wena okunjani. Okay kumusic. Then ukhethe wena ufunayo ukuthi ufuna mina umfene. Okay, sizokubona usiperformela ke lapha yasabanga na The Mappo nosuku oluhle. Thank you. Shit. Khona ngithi ishimane vele la. Ishimane khona.
ayiphakamisa izandla ngiyibone. Awu nibahle kanje bafethu nizona ishimali. Ubizushaya umuntu wesifazane. Polisa lama bophiluzana. Ukuba ngisho umzalo wakho kulisa. Manje wesifazane suvela umsakazi ngempala. Ushimane akhulunyela ngiswa. Kodwa baba moyisi shimane. Wena wabizo dala. Impila manje safani natala. Umuntu wesifazane akashaya kana. Around the street buster, King Gaga, like the beach brother. This must heal, leave the ass butter. Nine shatter, like no meal cutter. Bang bang around the street Guys, nginiphathele intokazi emhlophe kwa. Hey guys, ngihamba no Preezy ngamanje. Preezy bese sichazela ukuthi ubani uPreezy. Oh, Preezy is just a female rapper from Newcastle. And right now we're just here at Cousin for a social market. Yeah, We're celebrating the 3 years. Yeah, 3 years anniversary. Okay, Preezy, where can we find you? Like social media, where can we follow you? It's Preezy SA Instagram, Preezy SA on Twitter, Preezy SA on Facebook. Okay, we are rapper noma ucula lezi nje singabo R&B noma No, I rap, I like a speed buzz. Sabanga Preezy ne? Okay, kube nosuku oluhluphe. Njengamanje ngino halalisani Nzima. Halalisani bese cela usichazele kabanzi ukuthi ubani uhalalisani. Igama lami nguhalalisani okwanzima khona la eNyokasela, section 7 eMadadeni. Njoba ningibona nje labafowethu ngenza umculo ke kamaskandi. Umkhakhe nguwo mina industry kumaskandi. Sine collab esiyenzayo ke uPreezy, Mappo bese bawuhalalisani Nzima. Kusho ukuthi ke njoba senza into njoba simixile kanje senzela ukuthi umculo lona awuzwane. Hayi ukuthi mhlawumbe ngoba uculo omunye umculo awukwazi ukuhlangana yabona. Oye kahle niwe umuhle. Ngazi noma uzenzelile noma kwenzelile. Nayi bayangenzela mfowethu ngoba njoba sibona njoba sikwi social market namhlanje umunye uveza ikhono lakhe kanjalo izinto sithola kanjalo bese sakwazi ukuthi ke sikwazi ukuthi support abanye abafowethu nathi ngaleyo ndlela kanjalo. Hayi siyabonga halalisani. Ngibonga kakhulu. Ube nosuku oluhle baba. Nani be nosuku oluhle kakhulu. Sister,
Umsho usithandeka lapha khona ushaya amavoshe ekhoneni. Please. Yabona nje nikushuthe nami. DJ awudlalela ingoma ngibajikele kancane.